ungathuki sizofunda nje amabhukwana amaningana but ngeke sibebade. Deuteronomy chapter number 8 verse 3. Sifunda John chapter 4 verse 1 to verse number 4. Then it's this sesivanda sorry ngithi John ngicela Luke, not John but Luke chapter number 4 verse 1 to 4. Sivale Luke chapter number 22. Sifunda khona verse 41 phela. Ngenxa yesikhathi. Singafunda. Deuteronomy 8 verse 3, only verse 3. Luke chapter 4 1 to 4. Then Luke 22 verse 41. Deuteronomy chapter 8 verse 3. He humbled you, causing you to hunger, and then feeding you with manna, which neither you nor your ancestors had known, to teach you that man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. To teach you that man does not live on bread alone, but can also live on the word that comes from the mouth of the Lord. Luke chapter 4 verse 1 to 4. Yes, chapter 4. Jesus, full of the Holy Spirit, left the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness, where for 40 days he was tempted by the devil. He ate nothing during those days, and at the end of them he was hungry. The devil said to him, "If you are the Son of God, tell this stone to become bread." Jesus answered, "It is written, man shall not live on bread alone." It is written, man shall not live on bread alone. Luke 22 verse 41. Satanus. He withdrew about a stone's throw beyond them, knelt down and prayed. Thank you. From 41. He withdrew about a stone's throw beyond them, knelt down and prayed. "Father, if you are willing, take this cup from me, yet not my will, but yours be done." Thank you. Asithandaze. Ngazi isinto sinaso. Senzele laba bale nxa isikhathi ngicela sine mthandazweni. Praise the Lord. Konke kuyenzeka. Konke kuyenzeka. Akekho nokuqaqawuli nokuhlakanipha ukwazi kulambula
we are all completely dependent upon the Holy Spirit. Lord Almighty, in these few minutes that you have granted us to sit on the table and dine, release your word that you want us to have this evening, so that when we leave this place, all of us, we may say we have heard the Lord is speaking to us. We have heard the Lord transforming and changing our lives. We pray, we pray, we pray, we pray. In the name of your Son Jesus, akeliwe izwi lakho liwe kuhle kwemvule neluthambisa umhlaba, aliwe luhudulwa ngamandla kaMoya Ngcwele, lisehlule ntambama. Sifuna ukwehlulwa yilo, ngoba lona lodwa linamandla, egameni likaKristu Jesu. Amen. Ngihlezi indaba yomthandazo. Angifuni ukusho isihloko la ngoba I might try to mess up other people from other local assembly, but kunendaba engihlezi kulonyaka. Mara ngeke ngisho la. Mara ngihlezi indaba yomthandazo. Prayer. Kubheka uma uthi makhi prayer. Mbheke futhi ngapha uthi makhi prayer. Uma ngasho bheka omunye uthi makhi prayer. Lokhu kunginikeza iconfidence yokuthi ngixoxa ngale ndaba ngoba sikhona. Size emthandazweni oqala konyaka ukufaka isiqiniseko sokuthi lento esiyenzayo it's actually aligned with the will of God. La sifunda khona asiniyeke nje uDeuteronomy ngamabongo, siqale la kuLuka, sifunda ngoJesu. Lithi iBhayibheli uJesu usemfuleni eJordani uyabhabhatiswa nguJohane. Lithi iBhayibheli uJohane sambhabhatisa uJesu ngoba uJohane bekamazi ukuthi uJesu akasiya umuntu phaka. That is why even when he wanted to baptize him, he started by refusing and said, how would it be for me to baptize you? But Jesus said, mbapatise usesigcwalise imibhalo. Mara kunento engiyithandayo, uJohane faka uJesu emanzini. Lithi iBhayibheli umemfaka emanzini amazulu avuleke. Lithi iBhayibheli uma amazulu avuleka ehla kuhle kwedafu, afike ahlala phezu kaJesu. Asabheke lokho uJohane weziphi lithi lena, this is my son whom I love and whom I am well pleased. Lento ngitshela ukuthi kahle kahle bazalwane, ukuthandaza asikwabantu ababuthakathaka. No. Sithi wena brother ngoba unama weaknesses,
sizothi thandaza wena brother wokuyawa, sithi thandaza wena make wokukhuluma kakhulu, sithi no, but ukuthandaza kwabantu abanamandla. Thandaza awusiwo abantu abamthatha, mara wabantu abanamandla, abehlelwe amandla. Number 2, umthandazo wabantu abanobudlelwano noNkulunkulu. Umunobudlelwano noNkulunkulu. That is why lithi Bible uJesu uyabhaphatisa wesamandla. Shonjalo Luke lithi wabhaphatiswa ngamandla. Wathi begwala ngamandla, amandla angaqedi lapho. Lithi Bible amazulu avuleka, uma amazulu avuleka afakaza le indodana yami engithandayo. Umeqeda lapho amazulu, lithi Bible amuhola. Amuholela emthandazweni. Hayi. Maye kumnandi ukuthandaza ukhulwa ngamazulu. Amholele entabeni kuthi ayothandaza. Bamba unobudlelwano obuhle noKristu. uKristu unobudlelwano obuhle noNkulunkulu. Number 2, amazulu ayathokoza ngaye, amazulu ayamthanda. Number 3, ugcwalisiwe ngamandla, amandla aphinda amthatha amise entabeni ukuthi ayothandaza. The primary objective of Jesus going to the wilderness to pray, noma Luka libebhala uthi bekayothemthwa uSathane, but uma uyifunda kahle le verse khona ubona ukuthi the aim was for Jesus to go and pray. Hallelujah. Skona. Yes. Injongo enkulu bokuthi uJesu wenza njani? Akusiliphupho ukuthi leadership ye-region ite ngaphambi kokuba siya ama-monthly, ngaphambi kokuba siya ama-kotela, ngaphambi kokuba kube no-RCG siyokhuluma. Angeke yini siyoqala entabeni, angeke yini siyoqala emthandazweni. Hayi bazalwane, lithi Bible emva kokuba abhaphathisiwe umoya ongcwele wathi before you can start the ministry, go and pray. Uma kubize ukuthi uJesu enzela kubani wena? Uma uJesu anguNkulunkulu kubize ukuthi before angaministerisha, angashumayela, angathandazela, angakhozi bakhe, aqale emthandazweni, siyini thina? We are running ahead of ourselves. Uqala sibe excited. Singakaqala emthandazweni. Nkosi yami. Lithi Bible. Moyingcwele amholele emthandazweni. Na into eprova ukuthi uMoyingcwele wayengamlideli ukuthi ayohlala noSathane. Sathane akafikanga first day Jesu ezweni. Yebo. Sathane akafikanga second day Jesu ethandaza. Sathane akafikanga first week. Yebo. Sathane akafikanga second week. Sathane akafikanga umekuphela inyanga. Mara lithi Bible walinda. Yebo. Lekhathi uJesu sekathi senqedile. Yebo, siyami. Sekalinde lo lomthumile ukuthi amtshele ukuthi lithi
iBhayibheli wavumbuka uSathane. Ubevela uyazi uJesu bekhandazile. Lithi iBhayibheli ubevela uSathane Jesus already began 40 days of prayer. He knew Jesus was hungry. Ubefika uJesu uthi shintsha lamash ngesingisi lithi speak or tell these stones to change and become bread. There is no sin in what the devil is saying. If you are a son of God, tell these stones to change and become bread. There's no sin in that. I will be proving that I am a son of God. But I love Jesus to respond. Uthi Jesu bephendula. Umuntu akaphili ngesinkwa kuphela. Maria phila. Nangamazwi aphume emlonyeni. Hayi. Umuntu akaphi iBhayibheli alisho ukuthi singadli isinto. Mari iBhayibheli lithi nawusidla isinto. Phinda futhi uwathole namashi. Alisho ukuthi sisiyeke isinto. But isilithi iBhayibheli umudla isinto. Ungadli sona sodwa ungadli amashi. Isikhathi yakhe mana ngicela ukukusho lo. Uhlukile umuntu odlisinkwa angadli amazwi. Yebo. Kunjalo. And amazwi akadliwa kwenye indawo adliwe emthandazweni. Umuntu odla isinkwa kuphela uba nomoya wokuba idictator. Umpunzi kayiphikisha. Uvela umbone lo ogwema isinkwa lo. Amazwi akekho. Engabe sikude. Uma besiba ngabantu abadla izwi. Singabi ngabantu abagcwala isinkwa. But sibe uhlobo lwabantu abagcwala ngezwi. Umuntu ogcwele isinkwa akalaleli muntu. Hayi ngitshela iqiniso phela mina. Akanandaba. Noma ungazale siprofeti. Uthi thou says the Lord. Umuntu ogcwele isinkwa akanandaba nokuthi uThixo uthini. Hayi ukuthi angalalela abantu kuphela. Mana ngamlaleli naye. Ukugcwele isinkwa. Kungabe uJesu akaya sizophila. Ngesinkwa kuphela. Yaphilwa nangamanzi. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu ogcwele isinkwa. There's less conversion, less sense of repentance. Ngoba ngithe qinisa phela mina umuntu ogcwele isinkwa uthi umukhuluma izwi shumaye njengoba ngishumela noma ngijibukele serious very serious uthi shumela athi mara kahle kahle angamkhulu kamfundisi wami Nkosi yami
Muphe isinkwa lo. Akayizwa yonke lento uNkulunkulu ayishoyo. Into ayizwa yena ukuthi hayi baba nami ngenza ngcono. Kwathi leli verse angalinika mina. Yena ikata ngcono. Umuntu wesinkwa. That is why Jesus says, "Asingaphili besinkwa kuphela, mana ngiyaphila nangamazwi." Avele Nkosini. Kwenzeka ngiyakukhala nje. Uthi intambama ifika. Ngizokhuphuka entabeni. Ngoba ngifuna ukuyothola amasi. Ngoba ngiyazi angeke ngikwazi ukuphila. Besinkwa kuphela. Mara ngiyaphilwa nangamasi. Ovela emlonyeni kaSimakade. Khuluma impilo phezu kwakhe. Ngegama likaJesu. Khuluma impilo phezu kwakhe. Ngegama likaJesu. Khuluma ukunqoba phezu kwakho. Ngegama likaJesu. Lala simele inyawo isikhathi sami siphelile. Simele inyawo isikhathi sami siphelile. Untangaphili ngesinkwa kuphela. Awuyaphila nangamazwi avela enkosini. Kunento ethi sesiwami sesilini. Ngabe sesibuka. Uma besingagcwalanga isinkwa. Sigwela amazwi. Ngabe kuma meeting ethu aseqedi ne-hour. Ngoba besizolalela lolo nezwi athume mangenyawo sithi naye sifunayo singasagi wishi sikade sithi sesiyoyenza mana sihlala usuku lonke siphikisana ngoba sinalo izwi. Sebonke kulo nyaka njengoba sisentabeni nje size kulo nyaka sifuna ukuveza izithelo zomuntu onesinkwa ophethe lezwi. Jesus refused to start his ministry before he could pray. Very simple prayer. But nyanga usaqala nje. Angifuni uma uhlobo liphila ngesinkwa kuphela. Ufuna ukuba ulolu hlobo liphila ngezwi. Ela ukhichimuze phambili siyathandaza. Khichimuze phambili siyathandaza. Ufuna ukuphila ngezwi. I want to be the generation that does not live on bread alone. Into engiyithanda yona isesivala ukuthi umuntu osemthandazweni akahlushwa ukuvela kukaSathane. Uyabona into esenza uSathane simsabe ukuthi asibikhona emthandazweni. Jesus was bold enough to stand against the devil. Ngoba bekasi ngisemthandazweni. Asinandaba uhlelani, but as long as sisuke emthandazweni we know. Ngoba sesina. Belulule izandla zakho Sathane. Elaya maya sana. Magalia Lazaya Inayalanda ila mahasha Skatele babe Ukwalisimba Sifuna ukwalizwi Sisuthise ngezwi lakho Senze sibe nabantu abanga
sandla ngiyathandaza. Okungaba kuhle futhi ukuthi ulandele kulomthandazo omncane engizowenza. Ngoba ngibe nawe la senza a new commitment. Hayi mazalwa. Senza isivumelwano esisha. I-attitude yethu yoshintsha. Sizoqala sikhulume njengoJesu. Uma eqala iministry. Everywhere umlomo uthi mina noBaba. Ngoba uya understand lento ayiqalanga engqondweni ke iqala emthandazweni. Elasithi Nkosi uJesu. Siyabonga. Kuthi namhlanje sithatha isinyathelo esisha. Angeke sisaba ngabantu abaphila ngesinkwa kuphela. But siyoba uhlobo lwabantu oluphila nangamazwi aphuma emlonyeni wakho. Indlebe zethu zikamoya zivuleleke ukulindela amazwi avela kuwe. Inhliziyo yethu kamoya ivule ilambele ukuzwa amazwi avela kuwe aphilileyo. Siyabonga ukuthi sukusela namhlanje siyoba uhlobo lwabantu olungaphili ngesinkwa kuphela, maroliophila nangamazwi avela kuwe egameni likaJesu Kristu seNazaretha. Amen. Baba olungileyo, Hallelujah. luyala liyasinda emangele. Enkosi uNkulunkulu wena awuphikisani namuntu. Hayi Nkosi yami. Akekho ongemaphambi kwakho ayishaya isifuba Hey akekho Nkosi. athi yena ngakwazi ukumelana nawe. Sithatha isinyathelo esisha kulonyaka njengoba sila entabeni. Bonke abalasi abathakathi sibafaka imbewu yezwi. Angeke basaphefumula isinkwa kepha bayophefumula amazwi. Every time they open their mouths bayobhodla izwi ngegama likaJesu. Siyathandaza Baba langa loyofika egula indawo yokuphila lethezwi lakho bayawuphila bangabekwanga nayizathu. Si-aplaya lawo mandla manje, siyawareleasa lawo mandla manje. Lalela la wena sifo, lalela la wena kugula, lalela la wena mandla obumnyama, lalela la wena demoni. Uyendawo awunayo indawo, uJehova obusayo la kulo mzimba usasena indawo, uJehova obusayo. Sikhuluma ukuphila enyameni, sikhuluma ukuphila emzimbeni, sikhuluma ukukhululeka enyameni. Uranda ilanda ya ilala baba sayala baya inanda ilande amayala maanda ila masaya sela ila mashika la bayanda. Sibonga babona manda onke i-Department of Health release wayo esuke ekhaya ngeyimendlela bazoministerisha ukuphila ngegama likaJesu. Khulumisa philisa ngegama likaJesu. Kuyenzeka
nje wenzela ubuhle nodumo lwegama lakho. Awenzi ukuthi kuphakame umuntu. Kephi njengoba ukuthi kuphakame lakhe igama. Ngegama likaJesu. Onephele enyaweni manje. Hayi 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 hayi. Liyahamba manje. Uzozwa ley'ngwane zishisa ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Alanyaka usathana ishaya isifuba athi noma bathi bayakholwa kepha banezinto zami engibafake zona. Siyala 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 siyala. We refuse. Ngegama likaJesu siyala siyala siyala. Zonke into zesitha siyaziqabula ngegama likaJesu. Yonke into engaveli kuwe siyayidiliza ngegama likaJesu. Wonke amandla avele esigodlweni sobumnyama siyawaphatlaza ngegama. Siyabonga tusikwenzile lokho ngoba wenza nje wenzela ubuhle nodumo likaKristu Jesu. Cela ushaye izandla umemeze uthi Jesus. Memeza